Ngiyazisa kuyena ubhuti akuthayo la. Bona yena impela. Hawe cani ngimele ngithathe ipic naye. Kuningi basifisa ngibona ngamehlo. Enzo. Yayiyekela bafowethu. Wanihlanganisa ingane ezinhle kanjani? Hayi lolu dumo lwenu. Hayi. Ngiyabonga ukuthi ngimele. Cela ushisa bhuti wami noma ingakhi. Angithi uyazi ukuthi ukushutha nama-celeb kuyakhokhela. Malini? Ngiyeza nekhaya manje. Ayi ngisiza kahle. Ngidlala ngomunye. Shutha lapha. Awu ngiyadlala. Sewu right ne? Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu bhuti wami, ngiyabonga. Okay. Sambeni mfowethu Zelihle. Sale kahle sisi wami. Qhubeka uwabuka ama-video cheers. Bhuti Mzo, sicela ungiphe inamba yakho. Ngiyazi ukuthi ama-celebrate awathanda inamba yakho. Kodwa ngiyacela ngingakuthanda uku-acta. Ngiyacela. Awufake yakho, awufake inamba yakho la. Hayi ngizokufonela ke yazi. Ngiyabonga kakhulu. Sure. Hello? Umzukulu okhulumayo. Cahlanga kini lapha ngasedanyeni. Uzochazela kabanzi nge-acting. Eyi, ngiyezwa ngiyabonga kakhulu. Hawu indaba yakhombisa ungenapho kuleli thuba elingaka ozolithola. Ukuthi ngizodinga isibindi sokuma phambi kwakho. Nokuthi angazi ukuthi uzothanda indlela engiziveza ngiyona phambi kwakho. Okay, khululeka. Ah, sibonane kusasa. Ulungiselele ke i-monologue ozoyisho uma ngabe sisindawonye. Okay, ngiyabonga kakhulu. Sawubona. Sawubona njani? Ngiyaphila, ngiyethemba ukuthi ngisigcinile isikhathi. Hayi amahle, sigcinile isikhathi. Ya, usufikile sesingaqala ke. Ngibona kanjalo. Ba isikhathi vele manje. Okay. Ngiyathemba ukuthi uzwile futhi uzoyibamba kahle ne-character engikunikeze yona uyibonile uma ngabe sesibuya ne-team. Awubala, ngikubambe yonke into adoyisho futhi uchaza kamnandi nje. Ngiyabonga. Okay. Hayi ke ngibongile mfowethu. Shuthi kasibonane ngalela langa ke. Sigcine isikhathi. Sale kahle. Hayi, cha ukuthi seku-right manje sekwanele. Ya, seku-right manje sekumele ngihambe. So, mina ngifuna wena ngifuna uku-acta la. Uthini into yakho ozothanda uyangichaza yazi. Hmm?